uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Nginibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Simbonge uNkulunkulu Baba usigcinile kwaze kwala. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngiyanibingelela bangcwele, ngicela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu nomfeli wethu uJesu Kristu, onguye yedwa oyitshe legumbi abalenqabayo abakhe, onguye yedwa oze emhlabeni ukuzosindisa thina zona, yena yedwa odelile ubukhosi bakhe, weza wazofela izono zethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, nangalesi sikhathi uthando lwakho olubanzi lujulile. Uma sijula Nkosi kulo siyafumana ukuthi ngempela uNkulunkulu uthando. Ngaphandle kwakhe, kothando lwakhe, thina abantu asilutho. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukusithanda noma sinuka phambi kwakho. Sibonga ukusithanda noma singeyilutho. Sibonga ukuthi othandweni lwakho awukhethi ubuso bomuntu. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi nathi esasingabezizwe senziwe indlalifa zombuso wakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, nangalesi sikhathi siyacela ubiyele izwi lakho sizolifunda. Nkosi bese uyalikhanyisa kulowo nalowo ozolalela. Asinakho-ke Nkosi ukuhlakanipha nokuqonda, kodwa sethemba umusa wakho nothando lwakho olumangalisayo ukusiqondisa nokusivula amehlo. Senze-ke Nkosi ukuba silalelisise bese siyafunisisa intando yakho. Sithole ngomsa wakho, ukhanyise ezinyaweni zethu ngezwi lakho, siholele nasemadleleni aluhlaza ukuba sidle Nkosi, size sidlisise umsoco wezwi lakho. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiphinde futhi ngibingelele. Sibonga uthando, sibonga ukunakekelwa, sibonga umusa kaNkulunkulu Baba usithandile nothando wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo ozokholwa yiyo nje angabhubhi kodwa abe nophilo phakade. Ngicela sifundeni-ke bazalwane encwadini yamaHebheru, amaHebheru chapter 6, sizofunda verse 17 kusukela verse 17. uJesu Kristu yinkosi. Kufundeka kanjena-ke: kulokhu-ke uNkulunkulu ethanda kakhulu impela ukubonisa izindlalifa zesithembiso ukungaguquleki kwecebo lakhe, walamula ngesifungo, ukuze ngezinto ezimbili ezingeguquleke uNkulunkulu angeqambe amanga ngazo, sibe nenduduzo enamandla thina esibalekele ekulibambeni ithemba esilimiseleyo, esinalo njengehange lomphefumulo, liqinile, ligxilile, lingena kokungaphakathi kwesihenqo. Lapho uJesu eyisigijimi sokusandulela wangena khona, esewaba ngumpristi omkhulu kuze kube phakade ngokuma kukaMelkisedeki. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.
uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, yilo leli izwi esizokhulekela phezu kwalo namhlanje. Itheme-ke ithi ihange lomphefumulo. uKristu uyena oyihange lomphefumulo. Uma kukhulunywa ngehange-ke bazalwane, kukhulunywa nge-anchor. Ngike ngathi ngiyazama ukulicinga leli gama ukuthi ihange ngesiZulu nje lithini. Ngithola ukuthi nje kuthiwa i-anchor ngesiNgisi, i-anchor ihange nje, alikho elinye engilitholayo. Liyini-ke ihange? Masithi uKristu uyena ngempela ihange lomphefumulo, sisho ukuthini-ke? Okokuqala nje, i-anchor insimbi nje engenkulu, kodwa ekwazi ukubamba. Ijwayele ukusetshenziswa emkhunjini, ukuthi umkhumbi upaka ngehange, upaka nge-anchor. I-anchor kufanele ayigxile phansi, ibambe phansi. Kunezinto ezakhiwe laphaya phansi zajula. Ifika-ke le nto eyihange enjengokuthi imise ngathi uma ngabe uvula iminwe yakho uhlukanisa umunwe wokukhomba nalo munwe phakathi nendawo, ingena kanjalo le nto, ibambe phansi, insimbi nje eqinile. Ifike lezi zinto ezifakwe zagxila zashona phansi olwandle, ifike igaxe kuzona, ukuze umkhumbi noma ngabe amagagasi angakanani, noma ngabe kuvuka isiphepho olwandle, kodwa ngeke udrift-e, ngeke usuke la upakwe khona utholakala usuhambe waze wayofika phakathi nolwandle. Ihange yinto egxilisayo, into ejulile. Uma sithi-ke uKristu uyihange lomphefumulo, kusho ukuthi thina sakhiwe kuye, singena sithi khaxa kuyena. Kunezwi elithi ukuphila kwethu kufihlwe naye. Lithi uma ngabe savuswa naye, ukuphila kwethu kufihlwe naye. So la ekhona nathi sikhona, ihange lomphefumulo wethu. Ukuthembeka-ke kwaleli hange sikuthola kuNkulunkulu, ngoba izethembiso zikaNkulunkulu Baba zimi phakade, aziguquki. uNkulunkulu uqobo yena akajiki, akaguquki, akanaso nesithunzi nje sokuphenduka. Akushilo kunjalo, akumisa, wakusekela umhlaba ungakasekelwa, kunjalo kuze kube manje, kunjalo kuze kube phakade. So uma ngabe sibheka-ke bazalwane ukuthi simele sibambelele kuleli hange elinguKristu, ngoba ukuphila kwethu kufihlwe kuye. Ukuphila kwethu, uma ngabe nje usumvumile, wamkhetha, wavuma ukuthi uyinkosi empilweni yakho, wawenza konke okufanele kwenziwe, wavuma izono, wabhabhadiswa, wakwenza konke, waphila ngokungcwele, wahlukanisa empilweni. Kusho ukuthi wehlisile, ihange lakho ligxilile kuye, uJesu Kristu uyinkosi. Uma-ke bazalwane ngifika kuleli zwi, nizoqaphela bazalwane ukuthi izwi nje elijulile ngendlela emangalisayo, izwi nje elidinga ukuthi umuntu nomuntu aziseshe, abheke ukuthi ngigxilile yini. Kunezwi elilaphaya kuMshumayeli, chapter 4 verse 10, chapter 4 verse 10, chapter 10 verse 4, ngiyaphambanisa. uMshumayeli elithi noma ngabe kuvuka umoya wombusi, kodwa wena ungayishiyi indawo yakho. Kungenzeka kanjani uma unganalo ihange ukungayishiyi indawo yakho? Ilowo mbuzo okumele sizibuze
wona bese sithatha isinyathelo esifanele. Uma ngabe ungenalo ihange elinguKristu, le anchor egxilile ebambelele, ungangayishiyi kanjani indawo makufika iy'vunguvungu zizokuphephula, uzophephuka uzosuka endaweni. Kuyabiza ukuthi yiba nayo le anchor, ushone phansi ugxile. Nakhiwe nigxilile kuKristu, lisho njalo izwi ukuthi simele ukugxila kuye, sigxile kuye. uNkulunkulu Baba usenzele ukuthi sibe nayo indawo yokubambelela. Angithi uma usuphosa i-anchor, usuphosa leli hange ukuthi aliyobamba laphaya, lingasuki linganyakazi. uNkulunkulu yena uBaba uyidwala, uyisiphephelo, umbhoshongo ophakemeyo. Elithi izwi uma ubalekela kuye uyalondeka. Lapha kumaHubo 62 kukhulunywa ngokuthi uyidwala, nguye kuphela uyidwala lami lensindiso yami, angiyikunyakaziswa. Lisho njalo, ngiyalicaphuna nje angilifundi. Uthi angiyi ukunyakaziswa, uma ngifika nje kuNkulunkulu angeke nginyakaziswe. Kanjalo uma ngabe umkhumbi usolwandle, bazalwane, suke ikhona i-possibility yokuthi amagagasi angawukhukhula, kungavuka isiphepho, ungaphahlazeka, ungazika. Kodwa uma unoKristu phakathi, angeke unyakaziseke ngoba iqinile leyo anchor. Lithi izwi likaNkulunkulu uBaba, uJesu Kristu uyitshe legumbi, umenzile ukuthi abe yitshe legumbi, a cornerstone. I-cornerstone-ke itshe-ke elibekwe egumbini kusuke kuwukuthi ekhoneni kusuke kuwukuthi lelo khona alingadistebheki. So uma ngabe menze wayi-cornerstone, itshe-ke bazalwane into eqinile ngendlela emangalisayo, angidingi nokulichaza. Kodwa sibheka uJesu eyihange lemphefumulo yethu. Kwenzeka kanjani? Enhlizweni yami nginakho ukuyibuza ukuthi kwenzeka kanjani abantu bakubuke ngendlela as if angazi ngachaza kanjani umuthi uJesu Kristu inkosi. Kwenzeka kanjani igama likaJesu Kristu libavusela uhlezivane abanye abantu? Kwenzeka kanjani bazalwane naphakathi kwethu sizithole sinamahloni okulisho leli gama? Kwenzeka kanjani igama elinikeziwe ebantwini okungalo kuguqa amadolo onke ey'ndaweni zonke, ngisho ezulwini uqobo, ngisho ngaphansi komhlaba nasemhlabeni wonke jikelele? Kwenzeka kanjani? So kulapho-ke la uthola khona ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu angabi nayo i-anchor, angabi nalo ihange lomphefumulo wakhe, angabi nakho ukuthi ngizobalekela kuleli khona, kuleli tshe elegumbi ukuze ngiphile, ngizobalekela kuleli dwala ukuze ngiphile. Bazalwane, sike sakhuluma ngendlu eyakhiwe edwaleni esikhathini esidlulile, ukuthi uma sifunda lowo mfanekiso uthi kwafika imvula, kwafika umoya, kwafika isivunguvungu, kodwa ayizange iwe leyo ndlu. Now sinento ebambelele lapha edwaleni, kubambelela imiphefumulo yethu. Uma ngabe imiphefumulo yethu ibambelela kuleli dwala, kusho ukuthi sinalo ihange lomphefumulo. Bazalwane, ngiyayibheka nje le ndaba ukuthi ngempela izivunguvungu ziyafika emoyeni, emphefumulweni wethu. Kodwa uNkulunkulu othembekile, ongenasithunzi sokuphenduka, ohlezi eyinto engaguquki, ahlale engaguquki,
Izethembiso asenzele zona ziphakade. Ngakho-ke asibambisise bazalwane, ngoba konke akushilo, icebo lakhe aliguquki ngomuntu. Kushe ekuqaleni ukuthi usenza ngomfanekiso wakhe ukuthi simfuze. Akukaze kuguquke lokho. Asimbonanga esishintsha endalweni yomuntu, ekudalweni komuntu enze into ehlukile. Kangangokuthi kunalokho abantu ngobuwula babo bathi noma beklona benza onodoli, babenze ngomfanekiso womuntu odalwe uNkulunkulu. Kusho ukuthi icebo likaNkulunkulu alikaze liguquke. Kusho ukuthi icebo lakhe nje liphakade, bazalwane. Kungalokho-ke kufanele ukuthi ekuzulazuleni kwethu emhlabeni asibuyele kumfuzeni uNkulunkulu. Asibuyele emuva, senzelwe indlela, senzelwa i-example. Uma ngabe ufunda esikoleni isifundo ungasiqondi, kuye kwenziwe ama-examples, kuze kwenziwe ngisho ama-demonstrations, kudemonstrate-we, kube khona nemifanekiso ukuze uzoqonda ukuthi kukhulunywa ngani. uNkulunkulu usenzele a live demonstration, waletha indodana yakhe yazalwa njengoba nathi sizalwa. Kuke kwakhulunywa ey'nkonzweni ey'dlulile nangesonto iphathiwe indaba yokuthi kufanele umuntu akazalwe ikhona ezokwazi ukuphindela abuyele kuNkulunkulu. So uNkulunkulu Baba umlethile iNkosi uJesu, wangamletha ewumoya, wamletha eyinyama, wazalwa phakathi kwethu. Njengoba nathi siwumfanekiso kaNkulunkulu, kodwa si-undergo i-process yokuzalwa ukuze sikwazi ukuphindela lapho sivela khona. Now ngibheka indaba lesi siphithiphithi esikhona nje kulezi iy'nsuku into ongathi kuyi-xenophobia kahle kahle, la kuthiwa abokuhamba baphindele emakhaya. Kubukeka kuyisihluku, kodwa kukhona ezweni ukuthi abantu kuyofanele ngesinye isikhathi baphindele emazweni abo. Kodwa asikho lapho, sisekutheni nathi njengoba sisemhlabeni sonke sizophindela la sivela khona kuNkulunkulu. Uma ngabe izwi likhuluma ngokuthi ukuphila kwethu kufihlwe kuKristu ekuNkulunkulu, kusho ukuthi uKristu ukuza kwakhe ufike wasebenza umsebenzi wokuthi akwazi ukusithatha ukuphila kwethu, akufihle, ukuze siyakhumbula ukuthi emkhulekweni wakhe awenza iNkosi uJesu wathi angikhulekeli laba bodwa, kodwa bonke nje labo abazokholwa ukuthi ungithumile. Bonke labo ngiyabakhulekela ukuthi ubalondoloze, ubafihle, ukuze singasuki kuye, singadrift. Wasigxilisa kuye, ukuze noma ngabe-ke kufika umoya wombusi usuvukela, kodwa singayishiyi indawo yethu. Akagcinanga lapho, uye wathuma abapostoli bakhe ukuthi bazosifundisa. Ngiyamthanda umpostoli uPawulu uma ekhuluma noTimotheyu ethi londa kahle. Bazalwane, uma besingalonda kahle izifundiso, besizozithola sigxilile kuKristu, besingeke kushaya uvalo. Ngiqeda ukuthi ngixoxa noSwami nje manje ekuseni, ngithi mina, hey, ngempela umusa kaNkulunkulu kusho ukuthi uyavama. Besikhuluma ngokufa thizeni. So ngithi kusho ukuthi umusa kaNkulunkulu uyavama ngempela, ngoba uthola ukuthi umuntu obengakholwa ngomzuzu wokugcina enzele umusa angene ezweni aye ekuphumuleni. Uthola ukuthi umuntu obenza kahle
ngomzuzu wokugcina athi cheze, kanti sekuwumzuzu wokugcina. Eyi, siyayibuka le nto ukuthi heyi, umusa kaNkulunkulu ngempela uhamba indawo ende. Nanokuthi-ke njengoba kuthiwa uNkulunkulu uthando, nathi uma sibe singahlala othandweni, sithande nathi njengalokhu iNkosi uJesu isifundisile ukuthi hamba njengalokhu ngahamba mina. Iy'nhlupheko zami akube yiy'nhlupheko zethu. Iy'nhlupheko zeNkosi uJesu uzasho umpostoli Phawuli ethi ngimbethe iy'nhlupheko zikaKristu. Athi akusemina ophilayo, kodwa uKristu ophila kimi. Mhlawumbe uma sibe singenze njalo bazalwane, singasuki noma ngabe iy'nkinga zingakanani ziyasivukela. Ingani iNkosi uJesu azange bamkholwe mayethi uthunyiwe, azange bamkholwe mayethi uzophindela kubaba, abazange bamkholwe mayethi uzofa avuke ngosuku lwesithathu, akazange akholwe eyindodana kaNkulunkulu. Sihlukumezekelani-ke thina uma kwenzeka njalo kithi? Uma kuwuKristu ophila kithi kufanele kube njalo. Kufanele ukuzondwa, sifanele ukuqanjelwa amanga, sifanele ukuthukwa, sifanele ukuhlushwa, sifanele ukuzingelwa, sifanele ukulala singenakho ukudla, singalali nasendlini, singabi nakho izindlu. Sifanele nje ukuhlushwa nanokungabi na-transport, ukuhamba ibanga elide nje uye enkonzweni. Kusifanele ngoba naye ubehamba ey'ntabeni. Uma ngabe safa kanye noKristu, ukuphila kwethu kufihliwe kuye, kusifanele konke lokho. Kodwa-ke kumele thina sigxile ukuze lokho kwenzeke kithi, thina sizogxila kuye, sihlale sithule sithi du. Noma ngabe sekuthiwa nangu uJesu ngapha, thina sizomazi esicashe kuyena, uJesu Kristu oyinkosi. Ngike ngabona omunye engithumelela into, umuntu ethi uyena owumduduzi. Uyabona nje ukuthi lo mduduzi akalazi kwaleli gama ukuthi lisho ukuthini. Uthi uJesu uthi ume yena ukuthi azoba umduduzi, aka-understand ngisho izwi leli elibhaliwe ukuthi laliqalephi lashonaphi. Kusho ukuthi wezwa nje kuthiwa iNkosi uJesu yathi ngizonithumelela umduduzi, wangasaqhubeki ukuthi moya oyingcwele, wase esebona ukuthi yena oyimina. Uyabona ukuthi lezo zinto, izinto zalesi sikhathi bazalwane, okumele siziqaphele. Kodwa uma ngabe sigxilile, azisithinti kwakusithinta, siba yihlaya nje njengoba ziyihlaya. Manje into emangalisa kakhulu ukuthi laba bama-podcast, ngoba benza umsebenzi wabo, nabo bayamfaka, bayathula-ke ukuthi izwe alilalele lizwe ukuthi sekukhona-ke manje lo. Bazalwane, asiqapheleni, asiqapheleni, asigxile, asihlale sigxilile kuye ukuze singabi nakho ukuphazamiseka. uNkulunkulu akanawo kamanga bazalwane, konke akushilo kuyenzeka, futhi izithembiso zakhe yizona ey'kholekile. Usho njalo-ke uvesi 18 wale ndaba esiyifundayo. Uthi-ke uvesi 18, ukuze ngezinto ezimbili ezingeguquleke uNkulunkulu angeqambe ngazamanga, sibe nenduduzo enamandla thina esibalekele ekulibambeni ithemba esilimiseleyo. Thina simiselwe uKristu, uKristu oyingunaphakade. Uthi wayekhona umhlaba ungakaseke, uthi wayeyingcweti yomsebenzi. Uthi ithi indaba ekuqaleni wayevele khona. So bazalwane, uma sizobambelela kuye, yini enye singayidinga, ngoba yena emseni nasothandweni lwakhe uye waze wathi uma sengimuka-ke emhlabeni ukuthi ningangiboni ngamehlo enyama, ningibone ngamehlo omphefumulo. Ngizomthumela umduduzi ozohlala kini, yena uzonifundisa konke. Ukhona abazalwane ungenanembeza nje, noma ngabe kawukasindiswa kodwa unembeza ukhona.
unembeza oshoyo, ngoba isithembiso lesi esingeguquleka, uNkulunkulu angiqambe ngasamanga ukuthi uzohlala kithi. Ngisho umbulali, ngisho isigebengu lesi sithi asisenanembeza, uyuzwa ukuthi uma ngabe sebexolisa khona angazi noma kwakuyi-channel noma kwakuyini laba befuna ukuxolisa kulaba bantu ababenzela ubugebengu noma babahlukumeza noma babulala iy'hlobo zabo. Uthi uma ngabe iy'hlobo sey'buza, ukhumbula kahle ngenxa kanembeza, ukhumbula kahle ukuthi usibanibani wathini ngaphambi kokuba ngimbulale ngenxa kanembeza. Umoya oyingcwele ohlala phakathi kwethu, and kuyiqiniso bazalwane ukuthi umoya oyingcwele ohlala phakathi kwethu uma usunqumile ukuyenza into uyaqhela, ngoba usuke usuvele wonile wangalalela, wangaphatheka, wangalalela, wangakhuzeka. uJesu Kristu inkosi. So bazalwane, iyo le ndaba ebengifisa ukuthi sikhulume ngayo namhlanje, ukuthi kufanele sikhuthazeke kakhulu, sibambelele kuleli themba elimisiwe ukuthi sibambelele kulo. uJesu Kristu inkosi, asibambeleleni ngoba lithi unikeziwe amandla onke negunya, kwanikezwa leli gama. Yilona-ke manje esiwisa ngalo izinqaba, yilona esiguqisa ngalo ngisho imibuso yobumnyama, yilona esiguqisa ngalo onke amadolo. Uma ngabe ulisho ngokukholwa, ngike ngalalela ubufakazi uthi ubethi uma yelisho kuphuma umlilo. Izwi likaNkulunkulu Baba likuvezile lokhu. Uwenza ngisho izikhonzi zakhe zibe ngamalangabi omlilo, aze lithi-ke futhi liyinkemba, izwi liyinkemba. Uyazi ukuthi usiwisa ngalo iy'nqaba. So uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, akumele simusho ngokungabaza, akumele sisho ngokunganaki, akumele sisho sengazuthi sisho ey'ndaweni ey'thize kwey'thize asisho. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyafisa-ke bazalwane ukuthi nje asibe ngabagxilile, njengalokhu isho incwadi laphayana kwabaseKorinte bokuqala, yethu chapter 15, kwabaseKorinte bokuqala ko-chapter 15. Lisho kanjalo lithi, bazalwane bami abathandekayo, yibani ngabagxilile abangaxegiyo. Uma ngabe sekukhona ukuxega okuthize, kusho ukuthi umphefumulo wakho uzokhukhuleka, umphefumulo wakho uzophephuka, umphefumulo wakho uma kufika iy'vunguvungu uzoyishiya indawo yakho. Asingawushiyi, icabanga kuKristu, kuKristu, ufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Cabanga usuphephukile, awucabange iy'nkinga ozobhekana nazo, ucabange amakhaza, iy'nhlupho, konke ungasenayo uphosa kuyena. Bazalwane, senzela umusa ngendlela emangalisayo ukuthi siyaphosa ngisho iy'nkathazo zethu kuye, yena asikhathalele, asithwalele zona. Angagcini ngokusithethelela amacala ethu, kodwa azasithwalele ney'nkathazo. Bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Yilelo nje izwi ebengifisa ukuthi sikhulume ngalo. Ithemba-ke eliyihange lomphefumulo wethu uKristu. Ukuthemba kwethu uKristu kusigcina singanyakaziswa, futhi ukuthemba kwethu ikhona okusenzela ubundlalifa obuqinileyo basekhaya ezulwini. Ubundlalifa bethu buxhumeleleke lapho ukuthi asizange sanyakaziswa. uJesu Kristu yinkosi. Ngicela sikhuleke. Siyabonga Baba wethu oncele, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga izwi lakho nasemini. Qhubeka-ke wenza umsebenzi enhlizweni zethu. Nkosi, sidinga wena, sidinga wena, sidinga wena, siyakudinga, imphefumulo wethu iyakudinga. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi.
Amen. Siyabonga-ke bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Inkosi imgcineke imbiyele. Siyamkholwa uNkulunkulu Baba, amakhaza awazange anilimaze noma anilimazele amakhaya, animazele nezinto zokuhamba. Siyakholwa nje ukuthi mhlawumbe nikwazile ukuthi abasemakhazeni baqoqile iy'nkuni bafudumala. Siyamkholwa nje uNkulunkulu, sibone nesimangaliso somuntu oye wavaleleka ey'ntabeni zokhahlamba. Kulamakhaza angaka kodwa utholakalile ephila. uNkulunkulu umusa wakhe uyamangalisa, uthando lwakhe lubanzi lujulile, ubani ongasihlukanisa nalo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.